ngiyakholelwa emandleni ami, anginabukeliswa ngiyimela, yabo, ngiyindoda nje ngiyayimela nje kanje. Ngizwe umtetema nangelilodwa ilanga ngaphuma kulo mkhuhlane wama-award ngoba ngibalekela zona izinto ezinjengalezi ukuthi akusizi ukuthi ngithenge ispontshi sami nomqamelo wami ngiyohlala emzini womhlelo wama-award ngithi ngicela ngiphi i-award, ekugcineni thola ukuthi leyo award isiduli nje singenamali, uyayibona njengaleyo, bese ngabe ngitetemela abantu ngithi angitholanga ngisho isenti, njalo angitholanga ngisho isenti. Hawu, angitholanga ngisho isenti. Hawu, wathatha i-award Sokama yokuthi i-award yomculo ney'ndondo ey'mbili mina, eyomculo eyokuswenka. Angifune nje nginayo yomculo nginayo yokuswenka, nginele ngazo, ayinayo imali azo zinginike imali lezo ndondo, kodwa ikhona lapho mhlawumbe niyibonile. Akazinikeze imali, ngithatha isinqumo sokuthi angingeneli ngisho kodwa umncintiswano. Akekho umuntu ongathi waqhathwa nami umncintiswano wawina, yabo. Kuphinde kuzoba yilezi zinto zokuhlukana konyaka, lezi zinto zokuhlukana konyaka. Ngathi mangizwa kuthiwa nginominathiwe ngahleka nje ngayidlela ugoloko, ngayihlalela nabefazi ngajabula ngomfana, yabo. Angaze ngikhankasa ngisho ukukhankasa ngoba ngangazi ukuthi ayinamali leyo nto, yabo. Ngawuhlukanisa unyaka kusekhona umtshengiseni, akaze ngithole imali. Ngawuhlukanisa unyaka ayishaya insizwa yihlangene, yavuma into idala evamise ukudida abaningi, niyakwazi konke lokho. Kodwa ngoba manje senaphila emhlabeni kaManga, emhlabeni waManga la 5 years, abantu abakwazi ukuphika inkunzi, kubonakala ukuthi inkunzi bephika umuntu aqinisela athi hayi akusiyo inkunzi. Umhlaba wonke uthi hayi nansi inkunzi, ethi hayi yeke ishaya ingoma lomphelo, ethi hayi aManga ka 5 years, yabona. So ke ngiphila kulowo mhlaba namanje, yabo. Kodwa baziyo nje umlando kaMaskandi, bayazi ukuthi ngawuhlukanisa unyaka ngavunywa indidana. Akaze ngize ngibe umngane wendidane mina, ngikhumbule ngivuma nje, yayingangenzela i-faith, yabo. Yayingivuma kwavela wafayela imvumo. So ngathatha isinqumo sokuthi angingeneli lezi zinto zemncintiswano kakhulu ngoba-ke azilona ibhizinisi. Kunalokho kufanele ngibe nespontshi sami ngiyoncetheza, ngikhosozele omunye umfana. Ngangiyenze leyo nto, ngikhosozele omunye umfana mina, yabo. Ngisho nganemicimbi o-17 exhasa uhulumeni, uthi ungivayela ngaphandle uyanya, khohlwa, yabo. Ngamane ngifike ngincethezela omunye umfana mina. Iy'ngane zami abafana bami bekhule bethi ubaba wayencetheza njengoba ngiyindoda nje, ngeke ngiyenze leyo nto. Ngizama ukunitshela ukuthi ngiholile kwa-SABC, iy'ndondo engayitholayo zingiholelanga. Ngathatha isinqumo sokuthi angeke ngiholwe udumo lwaManga, uyabona. Ngcono ngiphume emncintiswaneni. Akekho umuntu ongama nje athi yena wahlula mina eqhathwe nami ey'ndondweni, akekho. Lo muntu uyanya, nimtshele ukuthi uyanya, yabo. Ngihambe ngitapha amathini lapha, ngihambe ngithatha amathini kafishi bese ngizofaka mina kulawo manyala. Mina iy'ndondo anginendaba nazo, angiyifuna nginendaba nazo. Nginey'moto nemizi yobaba engiyakhile, nginqwaba-ke yabelandeli, uyabona. Nebhanoyi lami leli libomvu.